Uthi utata kazwelonke sasingenabo ubugebengu bengakafika abantu bekuhamba abantu bangaphandle. Uma unenkinga yogebhezike njengale bantu ababizwa kuthiwa ama-clever blacks uzocabanga ukuthi basho abantu labasuka koMalawi Congo. Kunabantu bokuqala badla umhlaba wamakhosi, abantu abaqala bakhomitha ubugebengu okutshontsha umhlaba nokutshontsha igugu ifagugu labantu okungabelungu. Abantu uzuthi abantu babesaphila ubuntu ababephiwe umvelo inqangi. Sezizwile futhi lapho kwaKhongolose ukuthi nina nebamavoti kahle kahle sesizwile. Phela thina abanye bethu kwasasiphandle sisekabi asidinga izinto ukuthi size sitshelwe bhaka zona. Uma yethu baba fihlelwana amavoti ukuthi uvote uwedwa bese thathwe ubalelwa le. Phela ubaba was the president of this country within the ruling party kwaKhongolose. Ibona bonke abantu abazilento le uKhongolose no-ANC ithupha zegwayeni. Bengekahlali bengazi lento ewu-president. Shuthi niyayenza lento le. Niyayenza vele even the justice system. Sakuthola ukuthi justice system akusiyona into esingayithemba. Ngoba nina nakwazi ukuqamba amanga iphumile ireport ukuthi ubaba akekho right, uparliamentary unfit. Nina naqamba amanga nathi iphule eyenziwa lapha katata nani qamba amanga ukuthi iphule wakuthiwe ukucima umuzi kamongameli. Naqamba amanga ngalokho. Nahlehlisa zonke izinto. Nalento futhi ephalaphala nakhona nakwenza nozondo. Siyazizwa ziyaphuma. Umbalo lapho vela ayiputshuza besobala. So sasiyezwa ke manje utata ke uthenye into engiyithandile uthi umuntu omnyama ufuna avote nomnyama noma avotele omunye umuntu omnyama. Avotela enye inhlobo yomuntu, umuntu omhlophe uzofa. Bazokuthatha abantu bakina abadala uhamba. Uthi manje umuntu ufuna bazokushintsha umthetho ukuthi ubonakale uma uvota ukuthi wena uvotela bani. Na amavoti eqembe lithila ngena kulela bhokisi, awelithila ngena kuleli bhokisi. Yabona le nkulumo le. Hayi bafana bami. Ninanizwa kahle mina ngiyayizwa ukuthi thina. Yasitshela ngabona wonke ubugebengu obenzakala la eSouth Africa. Lungileke. So icela evuthiwe. Abantu abavuka emaqandeni abunojwayela ukulalela izinkulumo mangabe beaddress abantu abangabaholi.